Sanibonani bafowethu nonke. Lo bingelelayo umjabulisi umfana omncane wale emakhabeleni. Kodwa uhlala le yamastate. Bafowethu uyena ke lo mfana lo ohlezi enza amavideo amaningi athandwa abantu le ku YouTube. Bafowethu namhlanje ngizwe ngimdlalele nje ubukhoma ngikhombisa ukuthi hayi lento le ngiyenzayo ngizenza ngempela hayi ngoba mhlambe kukhona into engiyenzayo. Kodwa ngizokukhombisa nje. Kunale ngoma le esithandwa kakhulu abantu. Iyo ngizobe ngimdonsela.